Ngithathana kuthola umbiko la kuthiwa the former Orlando Pirates defender uSandile Mthetho is set to join AmaZulu FC. Orlando Pirates namhlanje ikhiphe statement ibika ukuthi uSandile Mthetho useshiyile kwiclub. Njobe seshiyile kwiclub nje ushiya nje ade afika kwiclub afika ngabo 2016 and ubengayitholi game time. So sebe decide ukuthi bamdedele umfana ayothola igame time kwamanye ama team because right now ischeme kweOrlando Pirates ngiyaza sithole because gcwele abadlali abaningi abadlala kwiposition yakhe which are very talented yabo. So ba decide ukumdedela and kunama rumors aqhamuka thiwa ngenzeka join AmaZulu umfana yabo. I'm happy for uNyamboza usheshe wayithola iclub and I hope lento le izomenza a revive icareer yakhe because icareer yakhe ibizophela kweOrlando Pirates uma uqhubekile mhlambe wahlala because uma ubheka right now Orlando Pirates inabadlali abadlala ngempela abadlala kwiposition yakhe yabo. Bekuzoba nzima impela ukuthi ayithole igame time. So I'm happy ukuthi kwenzekile ukuthi athole enye club okwamaZulu yabo. Nayo leyo club leyo iyadlala ngempela sekufika ucoach abasha okuAtazwane benalo bafu umfowabo Vilakazi. I hope bazomsebenzisa umfana akwazi ukubasusa lezansi bakhuphuke yabo. Another player olunwe Orlando Pirates oTladisa yabo uya kwisikhukhuni. Izinto zenzakala right now bafethu iwind selizovula yabo. Ama PSL transfers asezoba khona ngempela. Mufuna ukuzwa more about ama PSL transfers ungangifollow ka YouTube ungatholakala kuthiwa nguvane sport. Ufike usubscribe khona ikhona ilink lapha kwibio yami ngafika uklik khona. Ufike usubscribe khona ngiyatholakala na Facebook nguvane sport na Instagram ngiyatholakala nguvane sports. Ngiyabonga support bafethu. So the breaking news nje ade ngiwasho namhlanje Mthethwa to AmaZulu FC. Here we will go.